Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane iyona nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sawona mbukele ekhaya igama lami uMuzi Mthabela umfuka sigedi kudluka ngibona amathanga ejongo sisokela incinze amathanga amaqedeliyeke ihambi esokeni layo umfana kaSibongile ubhekisisa beno sisijiji namhlanje sizokhuluma ngento ebaluleke kakhulu sikhuluma ngenkece kodwa ke ungakhathazeka sikhuluma ngemali esephaketheni lakho ngoba nami makungathiwa sikhulume ngale ekwelami iphakethe ngingathi cisha namakhamera kodwa ke namhlanje into esizokhuluma ngayo sizokhuluma ngomnotho ukuthi umnotho wezwe uyini njengosomabhizinisi mhlambe ohlele ekhaya ubukela uhlelo uyazibuza uyaziphendula ukuthi engabe mhlambe ibusiness lakho liyaliphonsa yini itshe esivivaneni when it comes to GDP ingabe ikhona ni contribution enginayo emnothweni wezwe lonke uma ngabe uqhathaniswa nomhlaba wonke jikelele angihambi ngedwa ngihamba nomfoka Shwabade onzululwazi kakhulu umsebenzi wakhe uthi economic analyst internationally and continental expert akahambi yedwa uhamba nobabunala onzululwazi kakhulu kwezamabhizinisi kanjalo nasekuchushiseni abantu abahosomabhizinisi abasafufusa ukuthi bafinyelela kanjani na kuma finance into njengalezo. So ungasuki ungabusayishintsha ne-channel hlala ulalele ngoba kuningi ozokuzuza in terms of how you can grow your business lakho nanokuthi ke uthola ulwazi olunzulu ngezamabhizinisi. Manumzane sanibonani. Ukubingelela thina sawubona. Bingelela thina mabhedla nababukeli bakho nabalaleli. Ninjani kodwa? Siphile kakhulu mfethu. Hayi siyabonga. Yes. Ngikuhlebele nje kumnandi ukukhuluma nabantu owaziyo ukuthi bajulile intweni zikaNkulunkulu. Izinkulumo besizikhuluma la awufuni ukwazi ukuthi zijule kangakanani kodwa ngikuthandayo bakhombise ukuba obaba abaqotho abafuna futhi ukwenza nama projects amaningi mentorship yamadodana in this nation. Sisakhuluma nje ngalokho ngiye ngakhuluma kancane ngathi GDP. Yes. Umthabela udayisa amakipkip udayisa obhamfoqo ufuna ukwazi ukuthi unayo yini contribution kwi GDP iyini GDP shwama Hayi ngiyabonga kakhulu mfethu mhlamba ngichaze iGDP ngendlela ezimbili konke kuthiwa iGDP okusho ukuthi gross domestic product neGNP gross national product uma ukhuluma ngeGDP usukhuluma ngomqukuthu womnotho ezweni lonke okuwukuthi noma ubani osuke akha umnotho edayisa wona lo makipkip noma edayisa kuma retail noma esezimayini noma ngakuluphi uhla lwezomnotho uba nomthelela wokuthi umnotho walelozwe ungakanani ngokuthi naye abe ophonsa itshe esivivaneni bese ukuthi i gross national product isho ukuthi usomabhizinisi nje wala eSouth Africa no wangaphandle as long as ongowala kodwa owangaphandle uthola useAmerica noma useNigeria kodwa wasezweni lelo naye unentela ekhokhayo eSouth Africa bese ukubiza ke lokho ukuthi gross national product ngoba sekuxuba abanye abantu abawo simabhizinisi abanomkhiqizo abayenza ivela ngaphandle ingene ezweni kanjalo nosuke mhlambe ekhiqiza umkhiqizo la eSouth Africa waseMelika uthe ekhiqiza kodwa kubese khona imali ayibuyisela eAmerica egcina ibe ne-GNP yakhona okuyingxenye kuyomqukuthu wezomnotho umuntu osuke ekhiqiza noma eproduce usuke na umthelela kuyona lento esikhuluma ngayo iGDP. Okuchaza ukuthi kungenzeka ukuthi umthabela abe usomabhizinisi kodwa angabi nayo angaliphonsi itshe esivivaneni se-GDP ne-GNP uma engayikhokha intela. Uma engayikhokha intela yebo angasangabi kuphonsi
iTS Vivaneni ngokuqondile direct yeah. kodwa ayikho indlela yokuthi akaliphonsi iTS Vivaneni ngoba uma nje thenga Yeah. impahla lezi asuke eyithenga zisuke zine VAT ayikhokhayo noma kunentela esuke ikhokhwa ila asuke ethenga khona naye suke ekhokhela abasebenzi othola ukuthi ngisho kuthiwa umsebenzi uhola ngaphansi kwe-minimum wage mhlawumbe 2000 lo muntu uyahamba ayothenga esitolo so akekho kahle hle umuntu ongenayo i-contribution kwi-GDP imapha ama-products njengoba umuntu odila kakhulu across i-continent ye-Africa nasemhlabeni wonke jikelele imapha ama-products mhlawumbe ongaxwayisa ngawo ikakhulukazi umlaleli wami ekhaya ukuthi nayi imkhakha engathi ithanda ukuvuleka ngoba isikhathi esiningi imakethe ziphethwe odlebe zikhanyilanga miphi mhlambe imkhakha noma amathuba aqhamukayo angasetshenziswa umuntu mhlambe ojwayelekile nje oyifanela nomthabela thinta iphuzu elikhulu umthabela lapho ngoba uma ukhuluma ngama product asuke efanele ukuthi abantu babheke ukuthi mapha bangase bawafakele maningi aqhantela kuyiminxa yonke ama sectors noma inhlaka zezomnotho asithi ukuthinta economics kancane zihlukene igaba ezintathu kukhona lokho sikubiza nge-primary sector ye-economy isigaba sokuqala bese uba i-secondary sector of economy and tertiary i-primary lapho ukhuluma nge-agriculture yonke into ehambisana nezolimo uphinde futhi ukhulume ngezeyimayini uphinde futhi ukhulume mhlambe ngalokho esithi ocean economy yabona yonke into ehambisana naleso sigaba i-primary sector of economy so uma ukuthi uthi umuntu angangena umuntu angangena eminxeni ehlukahlukene angangena ekukhiqizeni izinto zezolimo ngoba kakhulukazi njengoba sikhuluma nabalaleli basemakhaya as opposed to ondlebe ikhanyilanga ondlebe ikhanyilanga kakhulu basesigabeni lesesithiwa esibizwa kuthiwa i-mainstream economy nezinye izizwe othola ukuthi umnotho wabo usuhamba esigabeni se-opportunity based economy uhlelekile kakhulu bese ke thina sikhasa lapha ko survivalist type economy sesigabeni lapho uthola ukuthi sakhasa kakhulu but ufuna ukuthi umuntu ayihlele uma ekuleso sigaba azi ukuthi ngifuna mina ukuthi imbuzi le ingabi isibuko nje sokuthi into yasekhaya iziyethwe negama nenkomo kuthiwa uvelfood uvelfood lona fanele kukhiqizwe uvelfood abaningi ugcina usuyikhohla nokuthi amagama ungathi obani ngoba usungena esigabeni sokuthi fanele ngikhiqizele in umnotho lo sesigabeni esikhuluma ngaso sondlebe ikhanyilanga so ke umnotho usegabeni ezimbili agriculture kakhulu emakhaya ngokuhlukana kwayo ne crop production ukukhiqiza into efana nombila obhontshisi obhatata bese kuba esinye isigaba mhlambe soke sisibheke sama medicinal herbs okuyisigaba esisha engingasibeka kanjalo abantu fanele bafunde ukungena kusona yazi usakhuluma nje ngovelfood ngahayiza ibhadi la ngizwa omunye ngitshela ukuthi usebenza ngeimbuzi udayisa imbuzi across iAfrica wathi ziyashoda imbuzi ngathi no kanjani ogumede no Dlamini benezimbuzi ezingaka emalokishini wathi no idemand yembuzi iphezulu kakhulu ubisilwayo lukwi-demand sebeqalile abantu na across Africa sebeyakholela ubisini lwembuzi so ngahayiza ibhadi mayithi imbuzi ziyashoda sekunomuntu nje osewumnikazi wazo sethe nje yonke imbuzi ekhiqizwayo ayilethwe kuyena ngathola ukushaqeka ukuthi hawu kanti kunezimakethe ezingaka umuntu anganaki thina sazi uma unezimbuzi nje mhlawumbe ezi10 hayi ufuyile kanti ngokwabanye awukaqali nokuqala babunala yini usomabhizinisi uma ngidayisa amaluzi lapha emgwaqweni sengasho ngithi ngusomabhizinisi ngiyangizwe lapha na uBig Zulu mayicula le ngoma yakhe ethi usukuba nemali yes ngibe nemali athi usomabhizinisi onemali ngibe usomatekisi onemali yini usomabhizinisi angibonge kakhulu ithuba sibingeleleke nakubabukeli emakhaya nabalaleli uma sikhuluma ngosomabhizinisi ake sibuke igama leli eliwumxhantela esizulwini eliwumfakela lisukela ebhizinisini kwi-business you know then bese sithina siyalenza libe isizulu kodwa uma ubuka ngasohlangothini lokuba ngumthengisi nje kuphela ngizothi mina usomabhizinisi uqala la
yilo muntu okwazi ukuthi kusuke kuyena abe nomqondo wokukwazi ukuthi acabange into ezoba lusizo ebantwini nabantu bazimisele futhi ukulukhokhela lolo lusizo. Okwenza lokho bese sibiza leligama elithi ke i-business idea. Esithi ke iqhamuka kanjani i-business idea? I-business idea yakhiwa ukuthi kunenkinga. Inkinga le ekhona idinga isombululo. Angilinganise mhlambe ngendlela ngenza isibonelo. Sisebenzisa ugesi wekhadi, ngenza i-example. Kwindawo yangakithi siwuthenga kude ugesi wekhadi. Ebese aqhamuka uSpanibani athi mina ngizodayisa ugesi wekhadi. Ngizoyolanda ekudeni ukuze ngikwazi ukudayisa lapha ngasekhaya endaweni yangakithi. Kodwa ngobe sengengeza ngo R5 ngaphezulu kowuthengayo ezingeni nezinga athenga kulona. So lokho kwenza kwakhe kwenzani na? Bekade kune challenge inselelo noma inkinga yokuthi ukude ugesi. Waqhamuka yena nesombululo sokusondezela eduzane ugesi. Wabe sethola futhi ukuthi bakhona bazimisele ukuthi bakhokhele lokho kusondeza eduzane kwakhe. Sekwenza kube into esithi ke i-business idea. Okwenza lo abese yangena ke kulo yamkhakha ke manje wokuba ngusomabhizinisi ngoba manje useqalile ezingeni elingangayo elifishanyana. Okuzokwenzeka mhlawumbe elokhu ekhula ngokubona izinselelo ezinye ezingase zivalwe umuntu noma izimo ezithile noma izinto ezithile ezizodinga futhi nazo bazikhokhelwe. Abese siqhubekela lapho ke ilale ligama segcwala ke lokuba ngusomabhizinisi ngoba usenza okungaphezulu kokodwa. Yeah. Ebengifisa ukwazi ke kakhulu ukuthi yini eyenza indlu yakithi eminyama isalele emuva kangaka emabhizinisini. Ngoba uma nje ngakwenzela isibonelo mangaphuma la ngaphandle manje ngizothola umama abadayisa amazambane bonke badayisa amazambane i-product yabo iyafana. Uzuzibuza omunye ukuthi engabe wenza malini ngelanga. Yini eyenza ukuthi thina indlu eminyama ikakhulukazi emva kweminyaka engama30 enkululeko still sisalele emuva kangaka kwezinye izizwe. Umlungu nje mayicabanga ibhizinisi ucabanga i-turnover yama-million. Thina sacabanga la yabona nje mawuke wathi ukuvela sengiyobonakala konke uhamba ngemoto enkulu. Yini yenza ukuthi sisalele emuva kwabanye osomabhizinisi? Yiziphi izinto mhlawumbe ongaxwayisa ngazo abantu abasebasha nabantu abafuna ukudlondlobala emabhizinisini ukuthi bayiqaphele ekutheni zingabenza nabo babe competitive nabelungu? Okay. Ake ngisebenze ngalendlela ukuze isizeke mhlambe nomlaleli. Isekutheni ngizosebenzisa nje isigaba esizothi ake sisebenze ngonkamisa. Yeah. Abakhona kuwo wonke lama letters awu 26 esilungu. Yeah. Kunonkamisa abahlanu A, E, O, U. Ngiyangithanda uqala ngabo ke ekusizaneni ke kuthi into esilimaza kakhulu ebhizinisini eyokuthi siba baningi ukufuna ukuba sebhizinisini ngoba sibona abanye besebhizinisini. Ngalo kokuzibheka ukuthi ikuphi mina engikuphiwe, ikuphi okuyimi, ikuphi oqhamuka nami. Lokho kuzongenza ke ngizithole ngikwazi uqhama nento ezothathekisa nakwabanye. Kodwa uma ngabe ngingaqhamanga nalento ezothathekisa nakwabanye, ngizongena nje kwi-competition ngesikhathi unnecessarily. Nawe u-A wethu uthi azi ukuthi ufunani empilweni. Ngoba baningi abanye bethu ngenxa ukuthi ube involved, ube nabanye nje kuba nabo bakhona. Uma seyiwa lolu hlobo lwaleli business angenza i-example esiyaziyo. Kuye kwakhona isikhathi lapha nonkosi yakhumbula isikhathi abantu abaningi bephuma bethi bakha amafoni lawo omthinte kwakhona baphuma emsebenzini abantu benza lezo zinto. Abaningi baba bekho namhlanje ngoba kwaqala uNonkosi uthe meseqala uNonkosi kwaseqhamuka uSibanibani ecengwa qhama nonale eduze kwakhe ongacabanganga ukuthi why uNonkosi esuke waya lapha. Lokho kwenza ukuthi ngoba ubengazi ukuthi ufunani empilweni. Uzomabhizinisi omnyama ukuthi angathuthuki ingenxa ukuthi siqale sibuke ngaphandle before sibuke ngaphakathi kuthina. You need to start from ngaphakathi simove nama strengths ethu. That's one. Number 2, bese u-A wethu kumele wenze lokhu okuqondene noma lokhu okwazi ukuthi ufuna ukuthi ube yikhona. Kuyashaya ke kuthina ukuthi into yenza kube sengazathi sibuthuntu emabhizinisini ingoba asifuni ukwenza ingakho sibaningi kuma tenders. Uma ngabe sithi siqala ibhizinisi sithi thina sifuna ukuyoregister inkampani. Uma ngabe uzobheka laba abanye bezinye izizwe abaqali ngokuregister inkampani baqala ngokwenza.
bese lokho kwenza kwabo bese kuthiwa kune compliance yakhona leyo compliance yakhona iyona ezomisa eregister ini inkampani so ke kwesinye isikhathi siba abantu ke futhi abanqenayo ukwenza leyo nto yasilimaza emabhizinisini ethu u-E usuke ethi ima ubuke indima osuyihambile kulona leli business lakho oqalayo so ngamanye amazwi la ebhizinisini awovesane nje usuke ungene ngoba wonke umuntu ungenile zibuka ukuthi where am I ngikuphi njengamanje lento ekuthiwa i-stock take bona ukuthi ngenza ngakho yini ikona yini lokho engikuthandayo ikona lokho engifisayo na u-O uzosinikeza lento ethi ke uma utsheliwe u-E ukuthi hayi awenzi kahle akwenza u-O uthi ondla ingqondo ngolwazi olufanelekile so uma ubufika ku-O u-O uthi ke manje nake into esilimaza kakhulu mase ngifika empendulweni ke umbuzo wakho ngqo into eshaya kakhulu sindle emnyama asifuni ukuthi siyolanda ulwazi nokufuna ulwazi ngezinto esuke sifuna kodwa ukuthi siphumelele kuzona siyathanda ama shortcuts so kanti u-O uthi ondla ingqondo ngolwazi olufanelekile uzothola mangabe kuzoqhamuka usibanibani athi yena umsebenzi wakhe ukucebisa aqhamuka uNonkosi athi umsebenzi wami ukucebisa osomabhizinisi bancane osomabhizinisi abamnyama abazoya bomkhokhelela ukuthi uyabacebisa kodwa kulezi ezinye izizwe baningi abamhlophe abangaya bokhokhelela ukuthi uyabacebisa u-O wethu uhlala umfishane yilento elimazayo ukuthi ke singabi abaphumelelayo u usho kufinyelela asikwazi ke vele ukufinyelela ngoba u-O wethu awulungile ingakho ke sikule ngosi yakho lo ivulayo sesimweni siqale siyixoxe lezi zinto sifundisane ngazo ngoba ngaqathi sifunda sikhula ekwazini ukuthi liyini business singalenza kanjani kodwa ngathi khona le ngathini ikhona lentshayelo ekhona esizweni esimnyama angazi uma mhlawumbe indlela okhokho ababe operator ngayo nabase Europe aba operator ngayo okwenza ukuthi umhlaba njoba uhamba ngama European systems kunzima kumuntu omnyama ukuthi adopt agcine sebona ukuthi ibusiness liyini afunde lezi indlela zabamhlophe kuyibona abaphethe umhlaba iyiphi lentshayelo engaka ekhona kuthina eyenza kube nzima ukuthi si transform from an African mindset kube ile European mindset ngiyazi ukuthi akuyona yethu kodwa yona erun umhlaba akangenze nje isibonelo ibandla lakaShembe bane imfijolo ezabayishayayo ezikhandwe ngensimbi ngo2010 kade thina sasishaya lezi zinto ngo2010 kwaqhamuka umlungu owaqhamuka nokuthi awuthi ngiyoyipatent lento kube eyami ofuna ukuyenza uzofuna amalingelo kumina yimi engizohola ngokuthi ayenze ngeplastic leyanto so ivuvuzela okwagcina kuyiyona into eyayiwuphawu lweSouth Africa iyathathwa umlungu eyithatha kuthina kwaba yeyakhe so yini yenza ukuthi kube nzima kuthina ukucabanga ukuthi awuthi ngiyoyipatent lento yazi ngashaqeka ngizwa ukuthi umlungu angithi ama toilet mangabe sikhula abe flashwa kanje owaqhamuka nalento ukuthi hayi sengiyapressa manje uhleli phansi udla imali enkulu kabi ngoba i-toilet ne-toilet elikhandwayo kumele yena hole noma lingasakhandwa inkampani yakhe ngoba besebenzisa i-technology yakhe yini yenza kube nzima kakhulu kuthina ukucabanga njengosomabhizinisi thina sifuna ukwenza into ngoba sesiyibone yenziwe womuntu ngicabanga ukuthi ingakho sesiqala manje siyaqala manje lokhu uqala sifundisane ngalezi zinto ngoba into ebikade yenza lokho besingafundisekile nokufunda kwethu besifundela ukuqashwa besingafundiselwa ukuthi sibe ngabaqashi so okwenze lokho ukuthi ke indlela ethu yokucabanga njalo sonke isikhathi ibe yokulungisa iCV ngihambe ngiyofuna umsebenzi kanti oza kwethu abamhlophe esifunda naye eclassini sithi masiqeda idegree kanye naye yena ulungisa ibusiness plan rather than iCV ukuthi ayokwenza kanjalo so mhlambe kokuqala lokho esingakusho ukuthi kusilimazile lokho kakhulu number 2 njengamanje into esibuyisela emuva ukuthi izinto ezinjengalezi ke zokufundisana ke manje njengoba sesikhuluma kulezi ngo zokufundisana thina abantu kakhulukazi abasha bethu iningi labo bayithanda kakhulu injabulo ukujuxuza kakhulu noma ngizobeka ngaleyo ndlela ukuthi kube sengathi izinto zingenzeka fast instant coffee yonke into instant ingathi zibe microwave like izinto kanti asikwazi ukuthi sisheshe sifinyelele lapho uma ngabe singakwazanga ukuthi siqale siyofunda indlela kwabaphambili if not ake sibuye ukuthi njobe bekade ngenza mhlambe bachelor of commerce
kwi-Bachelor of Commerce bengikade ngiyi-strong kuphi kuphi kuma-subject noma kuma-lokhuza ami kuma-modules ami ebekade ngihamba kangcono khona ngingakwazi ukuconverta lolu hlobo ngiphile ngakho kube ibhizinisi kumina. Ngelishwa asikwazi ukuthi sikwenze lokho, so isikhathi ukuthi sikwazi ukuthi sikwenze lokho. Number 4, umuntu obekade ekwa-engineering again nakhona uthi ukwa-engineering bucabanga inkampani oyakuyona ngiyekwazi ukuthi ukufunda kwami njengamanje ngiyithi mangiyibuka i-CV yami ngibuka onke ama-courses engidlule kuwona yiphi le course engakwazi ukuthi ingenze mina ngihambe ngiyoqala ukwakha amabhawodi ukuze leli bhawodi lakho yimina lizogcina selipatent. Nakhona futhi uma besifuna sikhuluma ngalokho sithi-ke uma ngilakhile ibhawodi ikuphi la fuze-ke ngiyekhona uma busondele kule ngosi buzokwazi ukuthi zikhona izinhla mhlawumbe SABS uzofuza ukuthi ujike uye khona obazokusiza ukuthi bayiqualify lento yakho ibe sezingeni elifanelekile. Lezo zinto-ke ezinye zezinto ezigcine zenza ukuthi i-competition yethu siyithole siyikhompyutha ngezinto ezimfishane kuthi lezi ngabe zisibeka izinga lokhompyutha izinga lomhlaba singazenzi. Eyokugcina yile kade ishiwo uxaba khona manje ayibize kwi-primary economy i-agriculture. For an example, nakhona lapho uhlobo lwembewu ugcineka kwembewu ungaqhamuka umfundi othize akwazi ukuyoqala into esothi-ke mhlambe i-seed bank ugcine izimbewu ezinohlonze zase-Africa njengamanje kuba sekunama-GMOs. So ngaleyo ndlela kungenza ukuthi abeseyithola esekhompyutha kwi-international stage kanjani na ngoba amanye amazwe asegcwele labo GMO abathi bona bafuna into eyiyona bazobuya bazoyithenga eSouth Africa bayithole kusibanibani. Indlela yokucabanga kwethu ekumele nayo mayiqale ishintshe ngesikhathi samanje ngicabanga kanjalo. Shobade uhulumeni uyenza kanjani imali uma sesibheka nje ukuthi mhlambe la eSouth Africa bangako somabhizinisi abakhona yini yenza i-economy yezwe ime mhlambe umbukele ekhaya angathi uma ngabe ifunda bona ukuthi hayi nami ngingaliphonsa kithi esivivaneni ngigcine ngenza umnotho wase South Africa ukuthi udlondlobale. Uhulumeni uyenza kanjani imali? Yeah, mabhedla mhlambe buyela i-step esodwa nje move kancane ukhulume ngeimbuzi. Yeah. Ufuna ukwenza nje isibonelo njoba esechazile umhlophe. Uyazi lapha enqolweni nje esiphingo. Izimbuzi eziningi la kwaJina. Selokhu ngikhula lapha eThekwini ngangibona kwenziwa lokho abomdabu basendiya. Bakhulile manje baxhantile kakhulu. Imbuzi zokhumbula uma utracer back 20, 30, 40 years ago ibingekho emandweni abamhlophe kakhulu. Yeah. Baze bakha imbuzi ethiwa igamanxa bure. Imbuzi la kwaZulu Natal imbuzi ezidliwayo zithengwa ngaphandle kwamanye amazwe nakwamanye ama-province zikwinani le-billion every year. 380,000 goats ezithengwa zisuka kwamanye ama-province nako-Lesotho ziza la kwaZulu Natal. So umqondo okufanele siwufake kubantu bakithi ukuthi abaqaphele izinto abanazo. Isilento njengoMosi wayephethe induku esandleni kwathiwa yini lo iphethe what is just a staff. Kwathiwa iphonse phansi yaphenduka inyoka. Siphethe umnotho ezandleni kodwa siwubona. Ukhulume nge-intellectual property. Kunomhlatshelo inomhlabelo okhulisa ithambo lapha kwaZulu. Abanawo bamhlophe. Baye bakufaka ukhonkolo be mold ithambo benzoze lilunge. Kodwa lenkomo mayiphukile nomuntu uyaphuzisa umhlatshelo lo agcine be right. Lento ekuthiwa ama cat eyes emgwaqeni. Isidakwa sase UK esasihamba ebusuku sidiyazela. Sabona ikati namehlo akhanyayo. Lasola ikati laze longena ekhaya. Ngakusasa yavuka ne-ID ukuthi ngifike kanjani la. Hambe ngamehlo ekati. Nje ubona ama cat eyes emgwaqeni. Yonke into kufanele sifunde ukuqaphela. Kuningi ngakubala kube zibonelo intahantaha. Fast funda ukuqaphela ukuthi ingumnotho. Ubuza umbuzo ke uthi thina singa uhulumeni uyenza kanjani imali? Uhulumeni wenza imali phela ngokuthi osomabhizinisi nabantu abasuke besebenza bakhokha intela. Le ntela abayikhokhayo igaba eziningi ngaba iVAT, value added tax or kube intela le yabantu abasuke besebenza or pay as you earn kanjalo noma kube intela icompany tax esuke
uyazazi kunala izinto adila nazo lezo inqwaba yintelo uhulumeni asuke eyiqoqa njalo ngenyanga ngonyaka enkampanini ayiqoqe njalo ngenyanga abantu ngesikhathi behola ikhuleke leyo mali ibe enkulu noma ngoba kwesisikhathi imali eyinganele uhulumeni faza aboleke enye ngaphandle yabona nje le topic yokuthi uhulumeni yenza kanjani imali fase ifundisa abantu bakithi ngoba lesisigaba esikuso sokuthi si umnotho sicishe ube nabantu abawu 29 million abamukela imali yama grants kuyishwa elikhulu lelo ngoba sijabulela lapho sikushayela ihlombe ukuthi simukele imali yama grants eyeqolo eyezalukazi yile covid kwakuthiwa yini le covid 350 cisha ama grants angaphezulu kweshumi eswamukelayo and futhi sithi sesimukela ama grant siphinde simukele izindlu zamahhala siphinde simukele ugesi wamahhala siphinde simukele amanzi amahhala siphinde simukele iNSFAS imali yokufundisa kwezingane zamahhala nazo iphinde zihole bese uyathola ukuthi ekhaya limiswe nje lama grant ahlukahlukene ngangikhuluma nomunye wongqongqoshe ngengumbizi ngegama sihamba naye siya kwelinye izwe engitshela ukuthi iCovid ibambula amehlo ukuthi njengamanje abantu they are double triple dipping kuyimali yeyibonelelo bese bakhona ke abazozenzela nje amakhadi ukuthi bayoyitapa leyo mali ngomgunyathi olunye uhlobo ke lolo so izwe lakithi lisengxakeni enkulu ngoba uhulumeni mayeseke waqala wanikeza abantu ba ama creatures of habit bayajwayela ukuthi sefanele ngihlale ngithola le mali njalo ngoba vele uhulumeni fahlale eyikhipha kodwa fanele bazi ukuthi ivela le mali ivela kubantu abayidlanzana abakhokha intela lentela abantu abayikhokhayo labantu abayidlanzana bayancipha abakhuli right and mabencipha laba bantu and kuyaxaka nakubona ngoba uhulumeni nje uyakhumbula ukuthi iVAT yayi 14% kwathi hayi madoda sinyuse 1.15 sekukhona national health insurance njengamanje definitely kuzonyuka futhi imali ekufanele labantu abayidlanzana kusqueeze bona ukuthi bakhokhele inqwaba yabantu akufanele kusijabulisa lokho njengezwe kakhulu sizwe simnyama ubuya futhi kulokho kade kubuza umhlophe ukuthi uqaphela ukuthi uma uzoqala ibusiness fanele uqale uqonde ngithanda iphuzu lokuthi ulwazi lubalekile ukuze abantu bangaqali nje ulandele lokade ukusho ukuthi umdayisa amazambane nawe nami usathi ngidayisa amazambane iresearch ebusiness ibalekile njengoba ngikhuluma ngeimbuzi nje ngakuchazela nangezimvu ngikuchazele nangamadada ngikuchazele nangezagwaca ngikuchazele nangezeyimayini egcwele lapha kwaZulu egcwele lapha eNingizimu Afrika ekufanele abantu bafunde manje ukwazi ukuthi noma yaphi labahlezi khona ngaphansi umhlaba lo enginawo unani ikuphi okungamila kulunge la bese sifinqa imkhono senze ukuthi singene singabe osithusa excuse me uma ukuthi sifuna ukushintsha isizwe sakithi imali uhulumeni uyithatha phi in summary uyithatha kwintela intela le ekhokho ngabantu baseNingizimu Afrika bese futhi ayidonsa nakubantu abasuke baseNingizimu Afrika basebenza ngaphandle beyiletha njengoba ngichaza iGNP and ngeshwa le mali yentela iGDP yethu njengamanje ivarita la $420 billion dollars right $420 billion dollars it's about 7 to 8 trillion rands that's our GDP as a country ngamazwi imali esiyikhiqiza lapha ngaphakathi as a country right kodwa njengamanje imali esesiyikweleta kusho ukuthi out of every 1 rand sikweleta u75 cents ngamazwi Sala no 25 25 cents yabona and isikweletu sinjani lokhu sikhule njalo uma ubona behlangana namhlanje eParliament njengoba kukhethwa nje yonke lento eyenzekalayo bashaya imithetho laba bantu banencindezelo enkulu ehambisana nokuthi isikweletu sezwe simi kanjani kufanele kwenzakaleni ezweni and uma abantu bezolokhu bekhale kakhulu bethi sifuna ukuthi ngaphandle ukuthi bathi abantu thina singenzani ukuze sithuthukise umnotho wezwe lakithi yilo umqondo fase ushintshe futhi ukuthi awukucabanga ukuthi ungalenzelani izwe lakini wena kunokuthi uthi lona lengangenzelani mina bese ke nalo liyakusiza nanko umbuzo omkhulu siushintsha kanjani umqondo ngoba phela izingane ezikhulayo manje zikhula zazi ukuthi kumele zibe okhamsangithele
yini ekumele siyenzeke ikakhulukazi mina nawe Yeah. esike sathi ukulunguza kancane nasezikoleni esikwazi ukuthi sibone ukuthi uma ngabe isikweletu silo sikhula sizohamba kugcine kuyisikole sezingane zethu. Yes. Yini ekumele mina nombukeli ekhaya siyenze ukusukela namhlanje ukuguqula umqondo womuntu osafuna ukuba ukhamisa ngithele athatha isinqumo sokuthi athi ayike nami sengizophonsa iJSV vaneni. Uyabona Mabhedla abantu bakithi akona umsebenzi womuntu oyedwa lo. Futhi akuyena umsebenzi kahulumeni kuphela. Abantu bakithi kufanele bafundiswe ngazo lezi inkundla esixoxa kuyo njengamanje la yokhozi. Bafundiswe kusuku ukufunda kuqala ezikoleni. Ke kuthiwa nxa ufuna ukwenza umehluko omkhulu uqala esigabeni sobuholi noma ibupho ubuholi. Uthinte udaba la kwaShembe. Ibandla laMnazaretha elihloniphekile kakhulu elinezigidi zabantu. Esithi masikhuluma ke thina kumandla omnotho sikhuluma ngepolitical economy. Siphinde futhi sikhuluma ngechurch economy. Ukuthi amabandla lana asebenzisa amavuvuzelo okhuluma ngawo, asebenzisa ovaselina, asebenzisa noma into sokugcoba ngisho kanjalo. Asebenzisa amanzi bawathathaphi. Amabandla lana aqoqa iminikelo ezigidigidi. Ngenza isibonelo ngebandla lakwaShembe silikhonzile elikhulu lapha lakithi eNingizimu Afrika ngoba uma likhulunywa ukuthi lino 7 to 8 million wabantu usungakucabanga kuthiwa ngonyaka uma lo muntu eminikelo 100 rand hayi ngenyanga ngisho ngonyaka ukuthi mangaka amabhillion. Uma uzokhuluma ngecooperative uqala ibank amabhank ahlukene izigaba ezintathu ukhuluma ngeCFI Cooperative Bank Institution it takes just R1 million abantu about 200 bese uma uzokhuluma ngemutual bank probably no 10 million right ukuthi uqale imutual bank uzobe nelicense yakho. I-commercial bank yona it's 250 million rand. Ngamazwi ngiyazi ukuthi lokho engikukhulumayo ngikhuluma ngathi kulula uma usuqala kulula kodwa ngikhuluma igaba zokuthi abantu abafana namabandla for instance bebengenza lukhulu ekushintsheni umnotho wabantu bama members wabo njengalabo esikhuluma ngabo nama charismatic Pentecostal Roman Catholic wonke lawo masonto ukufanele kube khona ukufundiseka kwabantu bakithi kakhulu ukuthi yini umnotho le mali esithi uhulumeni uyisebenzisa ivelaphi ivela kanjani ngoba ngahlangana nenye insizwa yakithi kwanangoma sixoxa ithi ayesiza impela le mali yegrant ithi kumanje ngishaye yoqolo ngiphinde ngishaye yini angazoma yeqolo noma yokugula kuyo ithi ngiphinde ngishaye le ye covid and mase ngihlezi phansi naye ngimbuza ivela kanjani ukuthi hayi ngikhathala ivela kanjani mina ngiyahola okubalekile. Uyabona uma senalo umqondo njalo kusho ukuthi usamkhulu umsebenzi ufanele wenziwe yithi esikhona emphakathini ukufundisana bese kuba amasonto kube abaholi bomphakathi kuba amakhosi bafundiswe bonke labo bantu ukuze badlulisele imfundiso nemsakazo no TV ukuthi kwenzeka kanjani ukuze singabi isizwe sokhamisa ngithele ngoba ngiyakutshela sasiyimemezela thina njengabacwaningi lento noma abahlaziyi kusuka kudala ukuthi ngeke uhulumeni esakwazi ukuphinda inqande lemali ayiqalayo ebaluleke kangaka yeCovid yabona ngoba waqala wajwayeza abantu ngesokwazi uyimisa le nto. Asibuyele la kancane uyangithusa ngolwazi onginika lona olinika nombukele ekhaya ukuthi uma unemali ethize uyakwazi ukuvula uhlobo oluthize lwebank uma unemali ethize uyakwazi ukuvula uhlobo oluthize lwebank ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe siyazi masifunde ko social media maphepheni siyabaza abantu abanezimali abanye abanemizi yo 100 million abanye abanezimoto zo 100 million uqonda ukungitshela ukuthi lo muntu uyakwazi ukuqualify ukuvula ibank lakhe. Lo muntu uyakwazi ukuqualify ukuvula ibank lakhe yize umthetho waseNingizimu Afrika fanele ukuthi uthi ukushintsha kakhulukazi kuyisigaba sepolicy ngoba njengoba sikhuluma ngoNciwa Nkulu nje sikhuluma ngalokho esikubiza ama monopolies abantu abasuke bebamba umnotho begweve nawo bengafuni udedele kuye kwabanye abantu kodwa uma ilokho ke sopolitiki njengoba bese beparliament nje fanele ukuthi bakubheke bafuqe kumbe baphushe
ukuze kukwazi ukwenzeka izinto eziningi zokushintsha isimo somnotho eningizimu Afrika ukuze umnotho kuma kuthiwa ubuyele kithi ngempela esigabeni sokuthi sibe nezizinda zezimali zethu. Yeah. Right? Esizikwazi ukuzicontrola thina. So ngamazi la abantu abathatha imali bayoyifaka kwezinye izinto bengakwazi ukuthi bavule ngisho ama-bank wabo. Bengakwazi ukuhlangana bethi let's open ama-bank siyibandla ngisho la kwaShembe njengoba sikhuluma. Ngisho ibandla noma yiliphi ibandla elikhulu. Ukuthi let's have our own bank. Sikwazi ukubanka la imali yethu ukuze ikwazi ukucirculate ngaphakathi ngoba uma ukhuluma ngezizwe ngokuhlukana kwazo whether amaJuda noma abelungu noma maSulumane amandiya bonke labo bantu cishe imali mayihamba ngaphakathi irand circulation ihamba ngaphezulu koku5 ithi nje ithethe nje once bese yaphuma ngaphandle ngoba asinazi izinda zethu ezithi nolwazi lokuthi imkhiqizo akube ngeyethu ama-bank akube ngawethu ama-services akube ngawethu umqondo the mindset that drives those things akube yabantu bethu ukuze sikwazi ukubamba umnotho emphakathini yakithi. Akube niyezwa ke ukuthi njengoba ngino 12.5 meters nje la ephaketheni lami sengalivula ibank lami sizobhenka kwaMthabela ke kusukela namhlanje. Baba Mthabela, yini ekumele ifundwe osomabhizinisi ukuze badlondlobale? ake sithathe khona aqeda ukusho ukungezelela nje uXaba aqeda ukusho ulinganise ngebandla. Uma sizobuchezwa kancane ebandleni sineyidokfela ukuthi ngonyaka nazo azidonsi imali encane. I think beku 22-23 there are about 40 it was about 51 or 49 over 50 billion over 50 billion you know imali ekwazi ukuqoqwa idokfela eSouth Africa. And uma ngabe kuza kwestockfela nje bekhulume ngepolicy nje kancane kuningi ungathinteki kwezinye izinto kwestokfela. Siyakwazi ukuthi sisithole ukuthi imithetho noma ishayiwe kodwa istokfela uthothi siloke siphundleke eceleni ukuthi hayi siyakwazi ukuthi siqhubeke siyibeke ngaleyo ndlela. Uma ngabe besinokuhlangana sengiya embuzweni uma bekuthiwa bekuhlangane abantu bakithi ngoba yithi abantu abamnyama beyidokfela besihlanganile ngabe angenze isilinganiso isitolo esikhulukazi angisangingalisho ke igama ba6 kunoma isiphi isitolo ongasosicabanga ukuthi makuphela inyanga yogrosa kusona. Esinye zaze bengisazi besidayisa sisonke ngobe ku 26 billion. 26 if no 30 ake ngithi 30 billion to date. 30 billion uyakwazi ukuthenga lezi khondla zamagrosa zeyitolo esithi solanda igrosa khona. Ngoba sithi mase siqeda kuhlukanisa lesa stockfela thina futhi siphinde sibuyisele emuva futhi le mali ibuyela kubona into kade show nonkosi ukuthi ukuzungeza nje ayikwazi nakuhlala. So uyabona uma bekuthola idokfela behlanganile ngabe kukwazekile ukuthi ngalesikhathi sekukhona ibank la kaMthabela ngala sekukhona ke isikhondla sesitolokazi esikwazi ukuthi ke mase beyile beya ebhangi la kaMthabela sesiyabuya futhi siyothenga lapha kulesa store. Kusho ukuthini lokho ukuthi ke manje selizungeze kabili kilana ngoba lihambile lafike lasuka la isuka khona saya kwaMthabela sasuka kwaMthabela sesikwazi ukuthi ke sayothenga kwanala enterprise yebo. So ngaleyo ndlela seqalile manje ukuthi sizungezise imali yethu. Uma ngabe ngifuna ukuthenga iskipa ake ngiqale ngibheke ukuthi uMthabela ngabe unaso njengoba ethunga nje unazo lohlobo lwezikipa. Ngaleyo ndlela sengiqala futhi ukuthi ngisekuyisigaba sesithathu seranda lisaphumanga ngaphandle. Ngenze ngi-example khona izobacunula nabalaleli khona izokwenza kube nokuthiza ngoba we are provoking. Uke wabona uma uya kodokotela uzothola ukuthi udokotela oyakena ungoweNdiya ngisenzelelo noma iSulumane noma iNdiya. Kure ukuthi uthole ukuthi nina njani baningi nabantu abamnyama enibaningi nibambe iqueue yakena. Suka ke uye ke kulowo muntu omnyama kukangakhi ungafica kukhona ongumdabu waseNdiya noma iSulumane ekwiqueue kadokotela unala. Yabo? So leyo nto enye yezinto futhi leyo eyenza ukuthi uma besingenakho ukuqonda kokuzungezisa leli randi lethu
bese sisithola njalo ke siphume njalo bethi kungcono ukuye kubelungu kungcono ukuya ngaphandle kanti uma ngabe sikwazi ukuzungeza la ngaphakathi ngiye kumkhabela uma ngiye kumthabela uma ngifika kumthabela uzokwazi ukuthi enzele bese ngingagculiseki ake ngisesikhuluma ebhizinisini uma ngingagculisekanga angingamshiyi ngixaba uxabo isingisi angibuyele kuyena ngithi cha la kulohlangothi angigculisekanga uma sengigculisekile khona into esiyenzeka manje usefundile sekwakheka lento esithi customer service seliyanyuka ke manje izinga nothando lokuthi uma bese kuya usibanibani omunye usezoya kalula lapha afika ithole lento kuleli yazinga ngobani utsheliwe ukuthi akwenziwa kanje bekufuna ngabe wenze kanje walalela naye so ezinye zezinto ke lezi ezilimaza ke thina ukuthi kube ngathi ama business ethu asithuthuki kuona kwesinye isikhathi siyazivala indlebe uma ngabe sesemabhizinisi sazi ukuthi imina ongcono kakhulu kanti njoba limile leli business lime ngekhasimende ubani ikhasimende mabili kamakhasimende khasimende lokuqala yilo muntu okusebenzelayo khasimende lesibili lo yamuntu ozokwenza ibhizinisi limi so bahloniphe bobabili lamanye mawuhlulekile liwileke ibhizinisi bese bengathi amabhizinisi ethu awathuthuki kanti ngenxa ukuthi asifuni ukusebenzisana ngendlela efanelekile inselelo engizwa nikhuluma kakhulu ikhomba khona ukuthi okokuqala ulwazi asinalo lwe-economy 2 ulwazi lokuthi senza kanjani isiqiniseko sokuthi imali izungeza kangakanani thina andekuba iphupho ngoba engikuzwani kusho ukuthi ithi ngena kuthina sibe silanda ama product abelungu sibanka emabhenki abo so ithi ngena le mali esisebenzele ibiphumi yakubona mhlambe ke enye inkinga yikho ukuthi asithembani thina siyisizwe nje simnyama isekhona le yanhlesa yokuthi into eza ngesandla somuntu omnyama ayiyona equality njengale eza ngomuntu omhlophe ake ngenze isibonelo nje sasithandwa ukwenziwa ubaba uthi kwakuno professor wathi eyogibela ibhanoyi womuntu omnyama wafika ipilot kuumuntu omnyama wajabula wathi hey abantu abamnyama sebeshayela amabhanoyi hayi no kuza kahle impela yake kuthe sekune turbulence emoyeni wathi hey madoda uthi siyolunga nje lishayelwa umuntu omnyama yabo lo muntu okade ejabula ukuthi sebeya drive kodwa mase kunenkinga ubona ukuthi ngeke kusalunga mhlawumbe hayi akuze umlungu manje azoteka izinto mhlawumbe ekumele zenziwe osomabhizinisi ngikhumbula kakhulu leli temu laqala ngosomathenda ukulizwa kulina uma bebekhuluma ngama business plan aqhamuka umuntu esegijima ethi hey bafowethu kumlayini engitholayo la aningihlanganiseleni business plan yabo uzosethi hayi ngitholile ngicabanga ukuthi elinye lamaphutha elenzeka ukuthi bekuvele kusuka umthabela oshomene nonala athunala ukhozi kuno line lafana wena faka ithenda namhlanje umthabela ukuyithenda yokwenza inkethe kusasa umthabela ukhanda ibridge akasekho ku-construction kusasa umthabela usedayisa amaklabishi kuya ukuthi kuqhamukeni yini kumele siqaphele njengosomabhizinisi abafuna ukuthi baqhudelane at a world level yiziphi izinto kumele siqaphele umuntu angabi uvanzi yiziphi izinto kumele siqaphele njengosomabhizinisi abafuna ukuba nesandla esikhulu kwezomnotho kukhona izinto nje ezimbalwa oqala ukuthi ngeke ngayithinta eqaleni ukuthi kufanele sizibheke wayihlobisa kahle uNonkosi methi njengoNkulunkulu methi kuMoses uphetheni so uma sizalwa sifumbethe so bekubalekile lokho ukuthi umuntu siqale sizibheke thina ukuthi ikuphi lapho khona nginamandla ngakhona ikuphi lapho khona ngingcono ngakhona yipi igift noma isiphiwo enginaso noma ikhono netalent enginalo lokho kunikeza lento ukuthi kushapeeke lento yokuthi laba abamhlophe bashaye ekutheni baya specialize isikhathi esiningi uma ngabe enza into uyahlala kuleyo nto ayifundisise ayekhula kuyona so into yenze thina sisuke saba all over isikhathi siba ndawo zonke sesithola sesilimala lapha ngabe sikhona so into oqala zazi ukuthi yini engawe number 2 ebese ngene leli gama lelocwaningo noma iresearch lento ke le othi uyiyona mas research okoqala so research ukuthi iyadingeka yini kwimarket na noma lento engifika nayo ngamanye amazwi iyakwazi ukuthi ibe marketable so uma ngabe lokho engicabangayo ku marketable
sengiya kusigaba sesithathu njengamanje uma ngabe ke either ngizokwenza sizothi feasibility study. Kwi-feasibility study ilapho uzobubuka ubuza uzama ukuhlwaya ukuthi kungenzeka uthole makuqaleke futhi kodwa ngenhloso yokuthi makuhluleka ngivele ngisakha. Yilapho sithi ke i-feasibility study namabhenki uzothola sekufuna lokho before le business plan oke walinganisa ngayo eqaleni. Uma ngabe ukuthi kuhamba kahle yilapho ke sewubuyela ekutheni manje kushicilele phansi ke ngokohlelo lwani lwe-business plan uma kuyisigaba sokuthi ke njengamanje singayibona lento iyenzeka. Why sidinga i-business plan kwesinye isikhathi ngithi uchezwe kancane embuzweni kodwa ngibuyela kona. So kwesinye isikhathi i-business plan fanele siqaphele futhi siyifunelane. Ngoba already lokho kula inqondo sekuyona i-business plan ngoba nampo ubaba banamatekisi ayahamba nampo bamatafula amile and so forth kwasetshenzwa kwanezitolo but indaba isekutheni uma ngabe ibank selisondela kuwena noma kuba nezimo one i-business plan sifuna ngoba kwesinye isikhathi sifuna i-loan sofuna ukuboleka asazi sifuna ukuboleka kuphi futhi. Number 2 kwesinye isikhathi sifuna i-business plan ngoba sifunele ukuthi kukhona ama-investors engifuna ukuthi azongena la. Uhlobo lwe-business plan engilibhala ngibhalela i-investor luyahluka kunehlobo lwe-business plan engiyibhala ngibhalela ibank. Kube khona uhlobo lwesithathu ecomprehensive lapho khona cha ngifuna ukuthi kuqondakale engikuhlosile ukwenza ngebusiness lami eyasekhaya iusokhaya le-business plan echaza uhlobo lonke le-business. Kwenzani lokho? Kwenza ukuthi uma ngabe mina noma kuthiwa ngiyadlula emhlabeni kulula ukuthi kwabezemva kwami babona ngangiqonda ukuthi ngiye ngakuphi bese i-succession planning siyakwazi ukuthi yenze. So ke izinto lezi ke ezibalekile uma ngabe sithi sifuna ukuba yilabo somabhizinisi abanokwazi ukuthi ke bathuthuke kulesi sikhathi esiphila kusona. Uyithintile ke intellectual property. Leya intellectual property phela yila sesiqala khona sesithi ke sesiyo register. Na sekurejisteni kwethu njengoba sikhuluma ngo-patenting awusiwona kwesinye isikhathi yonke into elula ukuthi ufinyeleleke kuwona. Kwesinye isikhathi siyasithi ufuna ukupatenta onto ayidinga upatent idinga i-trademark yabona. Kwesinye isikhathi udinga mhlawumbe no-copyright kunamaganya yabona. Kunamaganyana uzosiza noxaba khona lapho ngeqiniso ukufaka but kulezi zinto lezi ake sithi uma ngizo trademarker njengamanje sengakhele i-sign ethize bese ngifuna ukuthi ke kulolu phawu luwuphawu oqondene nami angihambe bese ngiyazama ukuthi lolu phawu lolu lube neganyana lakhona elihambisana ukuthi luqondene nami. Bese kuba khona isigaba lapho khona mhlambe bengibhala incwadi mhlambe bekade kwi-copyright lapho sesiyakwazi ukuthi akwazi ukuthi kudlule kumina lokho sengizokufaka esigabeni sokuthi yimi kuphela awukwazi ukuthi uqhamuke uyisebenzise ngaphandle kokuthi udlule kumina. So ke izinto lezi ezinye eziba khona kule ka patenting kakhulukazi yona ijwayele ukugxila ekutheni lo mqondo ozana awukazi ungaba waba khona kuyaqala ukuthi kube khona ngokwazi kwakho nanti ibalulekile ebalekile ngokwazi kwakho. So ngoba kukwazi kwakho bese kuthiwa kufanele ukuthi i-testweke leyo nto le ingakho ke ingenziwa inombani kuzoya eminyangweni lona osuke uyi-registrar of companies at the same time sobe sesibheka ke practicing attorney ummeli opracticeayo ukuthi ke akayithathe lelokhuzo lomqondo wakho bese uyashicilelwa phansi sabu affidavit abethi mase ufaka bese uyathumelela ke ezingene likazwe lonke noma umhlaba wonke liba ku global ngoba i-patenting le ngoba kufanele ukuthi i-testwe nakwamanye amazwe ukuthi akekho yini onalento kunokwenzeka wayazweni ithizeni usuyabuya ngoba wazi thina siyazi la eSouth Africa usuyifaka lapho. So iyona ke ibe expensive kakhulu ngangokuthi sithi ke mhlambe masisiza abanye kubantu uma besisakhana ebusinessini sithi kwesinye isikhathi uma ngabe une-idea obona ukuthi uyaqala ukuba nayo ibhale wenze i-affidavit ongenani uyenze ibe i-affidavit igxivizwe emaphoyisa ngoba ukakabi nemali kube khona lokho kuba i-affidavit ze kuzothi maqhamuka omunye ethi uyayenza after David siyiphusha as affidavit ukubonisa ukuthi ngayibhala lokhu kumqondo kanala ukuthi wenza lokhu kanje akuhlanganisa uyayibhala nendlela futhi wenza ngayo kule affidavit ihlanganisa ukuthi nokuthi yabo kubese kwazi ukuthi kuphume ukuthi nokuthi ngifisa ukusho lokho ngaphansi kwesifungo under oath then ke bese liyaxivizwa usukubambile usungayithatha ikopi mhlawumbe isekummeli wakho and so forth usazama amandla ukuthi ugcina usukwazi ukuthi ufinyelele ekutheni ke i-applyelwe ke ibisiba kwi-patenting level otherwise imali ingakabi khona zigcinele leyo nto njengaleyo. Hey
Mbukele ekhaya ngiyethemba ukuthi uyacosha nawe lapha nalapha nami kuningi ngikutholayo kodwa nje nanku umbuzo ongishaye kakhulu ukuthi njengoba thina sondla zonke ezinye izizwe zidla ngathi thina isiphi isizwe esidla ngaso thina yini enza ukuthi thina kube lula kuthina ukuthi siye kwabanye odokotela bezinye izizwe kodwa bona bengezi kuthina ake wetshise nawe njengoba sisathi shwi hulukuqu masayidolo ake mbukele ekhaya ngixukuzekile mina ngixukuzwa lezi insizwa zingixukuza umqondo bathi akulula neze ukuthi kwenzeke lento ekuthiwa i-brainwashing hayi ngiyangibrainwasha ngoba manje ngikhipha yonke le nonsense egcwele ekhanda lami ningifaka ulwazi olunzulu ukuthi umnotho uyini nanokuthi thina ndlu emnyama sinamandla angakanani kodwa futhi singawaboni kumele ukuthi siqale siwasebenzise mina ngizoniphonsela kodwa inselele ukuthi izinto ezifana nalezi ayingagcini la ayingagcini ngokuba ingxoxo nje kuphela ngoba thina siyakhuluma sisabantu abamnyama kuphele kanjalo babushwabade umnotho wezwe mhlambe noma weprovince uqhathaniseka kanjani nomnotho wezwe lonke uqhathaniseka kanjani futhi nomnotho womhlaba wonke jikelele mabhele umnotho wezwe umuzo uqala uthi njengoba sinama provinces awu9 eNingizimu Afrika kukhona lokho kuthiwa i-gross value add which is izinga elithe kwehla kancane kune GDP okusho ukuthi uma ubuka umnotho kuqala lapha ku-local njengala eThekwini ubheka i-gross value addition yala eThekwini ukuthi ingakanani bese unyuka kuthatha wonke amadolobha la KwaZulu Natal bese ubuka umnotho ke esigabeni seprovince iprovince ngeprovince kusho ukuthi kubalwe nje wathi sichaza iGDP kuqala kubalwe ukuthi imikhiqizo yenzeka kule province igabeni zonke ezehlukene lana njengoba kune marine kune coast okusho ukuthi kunomnotho wasolwandle ongeke uthole eGoli noma eNorthwest ngoba those are landlocked provinces so ngabe mazwi umnotho la eSouth Africa nje kwenza isibonelo sicacile uphethwe ama province kakhulu amabili ngokungaphezulu ka50% okuyi Gauteng ephethe cishe iGDP ewu36% bese kuthi KwaZulu Natal iphethe u16% okusho ukuthi ambomabili ama province aphethe 52% bese kulandela iWestern Cape mhlambe ngo about 14% kahle hle ama province amathatha cishe aphathe over 60 or 65% womnotho wezwe jikelele namanye ke bese kuthi cococo nalapha ya kodwa umnotho uhambisana nabantu right uhambisana nabantu balelozo ukuthi bangakanani iSouth Africa kuyisigaba sezomnotho ngoba siyafundisa la esingasibiza ngokuthi it's an efficiency driven economy imnotho ihlukene kathathu emhlabeni njengoba sobe siphinde sithinta umnotho womhlaba efficiency driven economy ngithi angiqala lapha khona i-factor driven economy okuyimnotho esuke idrive kakhulu i-primary production nezimbiwa ne-agriculture maningi amazwe eAfrica ezwenikazi lethu asesigabeni salolo hlobo lomnotho kusho ukuthi kusuke khona igap ekhona phakathi kwawo namazwe asethuthukile namazwe aphakathi nendawo medium income countries thina sikulesi sigaba ke kuthiwa efficiency driven economy oyuthola ukuthi umnotho wethu uma ubuka ubonakala uthuthukile kakhulu ngoba unenqala zizinda ye-technology ye-infrastructure zizinda yezemgwaqo nezitimela inqala zinda right futhi yezomthetho legal infrastructure nenqala zinda yamabhank empeleni amabhank ethu njengoba sikhuluma ngawo la arrange kwi-top 5 globally okusho ukuthi endlela aphethwe ngayo kodwa umbuzo khona ukuthi arrange top 5 emahle kanjalo abenefita kanjani abantu bakithi lapha eNingizimu Afrika lokho ade sizama ukuthi sikuchaze so uma uzobala kumnotho wezwe ubala kanjalo ngokwama provinces noma districts noma locality ukuthi kukhiqizwani endaweni nendawo kodwa uma uzobala continental usubala isigabeni sokuthi iAfrica njengoba iyonke ingaka inabantu njengamanje sinabantu aba 1.3 billion in the entire African continent iChina kuqala ina 1.45 billion India 1.4 billion iAfrica 1.3 billion actually yakhula inombolo yeAfrica every day yona futhi enabantu abancane kakhulu average age it's 19 years
lapha eAfrika futhi iyona ndawo enomhlaba omkhulu wezokulima iGarden of Eden ungafaka ama-continent amaningi la eAfrika ngendlela enkulu ngayo ungayiboni ngokwemap isikhohliso lesiya iAfrika inkulu uteta ngendlala laba bantu akesinciphe ukuzala angibazi bakuthathaphi ngoba bakhulumela amazwe abo bayadepopulate sikhuluma nje so kodwa uma usuzobala kumnotho ubala umnotho weSouth Africa bese ubheka futhi esigabeni somnotho weAfrica lapho kubalekile sithi ukuthatha sikuthinta intra-Africa trade njoba kusayinwe iAfrican Continental Free Trade Area okuyisivumelwano sokusebenzisana kwamazwe ase-Africa yilokho kufanele ukuthi ababukele emakhaya baqonde ukuthi awugovuzi kuphela umnotho ngaphakathi kufanele ukuthi ukufunde wazi ukuthi ngale kweSouth Africa kukhona amanye amazwe iSouth Africa mabhedla iyonazwe lesibili emhlabeni kweAmerica elinenhlobo zabantu abaxubane nabaningi kakhulu ngisho ngokwenombolo ngisho idiversity yes so lokho kuyiadvantage ize sinakho ukukhala ukuthi kugcwele wonke umuntu kodwa kune-advantage ethile yokuthi sikwazi ukuthi sihambe through labo bantu siye nakwamanye amazwe abo sakho ubuhlobo nobudlelwane kakhulukazi Africa as a continent esiyingxenye yayo ebalekile so-ke sibuka kanjalo umnotho kuneyigaba ke noma indawo ezithile la eAfrica especially uma uzobheka Western African countries la umnotho umkhulu kakhona ngenxa yobuningi babantu right ngoba ngesikhathi abantu bethenga ngesikhathi kusho ukuthi imali ingena kakhulu bese kokugcina uqhathanisa umnotho wezwe nezwekazi nowasemhlabeni wonke jikelele ubuka ke esigabeni sokuthi internationally ilapho sisigcine sifinyelela khona ekuthenini kukhona ama-FDI foreign direct investment ukuthi abantu abasuke bebuka bengaphandle bese bafuna ukuzofaka isandla emnothweni walelozwe njengamanje uke wezwa njengoba sinokhetho ukuthi kuthiwa imakethe ziyabheka imakethe ziyanyakaza ngifuna ukucacisa lokho mabhedla nawe emhlophe ukuthi ayi into ekuthiwa imakethe akusona lento ifana nathi sikhula sathi uhulumeni isiquwa sendoda ethi mayinyakaza mina ngangazi ukuthi isidudla sendoda enomqalo ongaka ethi mayiyathimla kuzwakale abantu lapha eParliament wena uhulumeni lo nathi ingxenye yabo uma ukhuluma ngemarket ukhuluma ngabantu ukhuluma ngabanikazi bomnotho bemkhiqizo abanemizwa abanenzondo abanothando abanokuthi banyibe nje kwesinye isikhathi bethi nje uzothiwa imakethe ziyanyakaza bakuthiwa khetha usibanibani akho market enyakaza abantu nemizwa yabo ingakho ke neinhloso zabo ezimbi nezinhle ingakho kufanele umnotho uphathwe yithi ukuze makuthiwa imarket yanyakaza kukhulunywa ukuthi uxaba nomthabela nomkhabela nomhlophe noxulu yibo abanyakazayo hayi ozompecele ngwana ababizwa ngamagama athile kuthiwa bayimarket and okube kubi nje kakhulu sengithinta ipolitical economy ngoba ihambisana ukuthi laba abantu ade befandwa kwi level yepolitiki bebefandwa ngobani bebefandwa abantu abaphethe imarket khona isaga sesilungu sithi awukwazi ukuluma isandla esikufidayo esikondlayo isizathu sokuthi bangezi kumthabela nakumhlophe nakushwabata ukuthi abas-empowerisha kunalokho ukuze bazokwazi ukurun ama-elections babuyele kubantu abafanayo inselelo enkulu ke leyo masikhuluma ngepolitical economy njengoba sikhuluma ngokumnotho womhlaba nowamazwe ukuthi imnotho le iphethwe noma amazwe aphethwe ngabantu abaphethe umnotho osopolitiki khona incwadi engifisa ukuthi ngiyiso nje kubantu sonke isikhathi ukuthi niyifunde ePowernomics Dr Cloud wase-US ekhuluma ukuthi Powernomics yes politicians and political parties are up for sale uyabathenga osopolitiki namaqembu abo kunjalo nje emhlabeni wonke mhlawumbe iqiniso fanele silibeke obalo kwezinqezesele ukuze bazi abantu ukuthi njoba sithi sifuna ushintsho sibhekene nani sibhekene nenkiyankiya umchwayo wamambuso othi thina uma singakabi nayo imali ngeke sikwazi ukuthenga ngisho laba bakithi ukuthi bashintshe
okungenani for them to do our bidding benze izinto esifune bazenze ezi-right esibathumezo so ngoba umbone umhlu umuntu eyivukana elwa umbonto uyi-activist impela kodwa maka wadonswa unaidu noFandile Meva thokoza lapha nakho kuthiwa ilitezo njani useyoshintsha ke lapha into mhlambe engicabanga ukuthi noma mhlambe kuyitopic esikhathi esizayo kodwa ekhuluma ngepolitical economy nokuthi yiziphi izinto efanele siyilungise thina eNingizimu Afrika uma sizokhuluma ngomnotho ngoba afanele sikhulume ngawo nje kwi-surface first sikhulume ke sijule esigabeni sokuthi uma sikhuluma nge-import substitution lezicathulo seyigqokile ngakutshela zonke azakhiwe la eNingizimu Afrika amapheya awu-300 million esiwagqokayo la eNingizimu Afrika awu 75% avela ngaphandle 25% siwakhala lo 25% siwakhayo la wakhiwa ngobani 80% wakhiwa la KwaZulu Natal kodwa ngeke umthole umuntu omnyama kwi-value chain so is everything else ngoba yonke into ehambisana nomnotho ngeshwa njengamanje eNingizimu Afrika si import driven economy impahla ngisho ama-toothpicks manje sesiwadonsa ngaphandle kodwa sinazo ihlahla sinazo zonke izinto efanele zikhiqiza umnotho ngaphakathi inselele engifisa ukuyishiya nababukeli bakho leyo ukuthi uma sizokhuluma esigabeni sezomnotho njengoba kade esho umhlophe eke siye kudansa sijuxuze size siphalaze eke sisebenzele ukuthi njengamanje asasebenzele thina sebenzele lezizukulwane ukuze siphile kahle nakangcono kunathi so ke ngiyazi ukuthi sengithe ukuhamba nginkante kodwa bengizama ukuchaza ukuthi uma sikhuluma ngomnotho esigabeni sokuthi uwezwe ukhiqizwa ngobani uyini futhi kufanele siqonde zonke lezi zinto esengiyibalile ngoba ziyizinto ezingazivula amehlo ukuze sazi ukuthi masisuka kumathenda ngeke ngakuthandi lokhu kubeka abantu bakithi ngokuthiwa ama-tender pioneers ngathi kubi mahla amathenda kodwa esesikhuthaza kubantu bakithi ukuthi awukwazi phela ukwenza i-tender for 10-20 years lokhu hamba amathenda nje kushuda ukhuli thatha leyo mali yakho phela bese uyokhiqiza zona lecathu lesikhuluma ngazo nezimpahla funda ukukhiqiza ukudla ukukhene yabona kwi-value chain ye-agriculture funda inkomo lezi isikhumba tannery usifake ecatuleni naseyikhwameni ufunde manje ukuthi ubulongo lobo bune-methane bukhiqiza ugesi ne-gas yes so ufunde manje ukuthi umchamo lo nawo futhi unento zawo zenzayo eminye imichamo njengayonogwaja iyasiza ukurephela izinto ezithile okufana nokuthi ukusebenzisa esigabeni sey'nambuzane ufunde manje ukuthi ulwandle ngoba ngeke mangilela eThekwini ngeke ngiphume nje ebusuku ngoba kusafe la ngo-12 ngihambe ulwandle ngibona abantu bakithi belahla imali ake sifunde ukukhipha imali olwandle singayithathi le mali soyilahla ngoba abanye benzela iy'nhlanhla ngazi washa amacimbi ubone bayaphonsa imali phakathi sebeyoyicoshela abantu khona umlungu engahlangana naye athi hey ayikhambe ngicosha lo mali every morning wasivela ilahla obani abantu bakithi bethi bafuna yini iy'nhlanhla ake sizame ukuthi siyokhipha imali khona ofishi lapha u7 kilometers almost uya olwandle indawo yethu eSouth Africa. South Africa inkulu olwandle ukwedlula ngaphakathi njengezwe. So fanele sifunde ukuthi oceans economy iyini, sifunde zonke inhlobo zezomnotho ukuze sikwazi ukuthi sakhele umnotho ubuza. uShwabade uthi ake sifunde njengendlu emnyama ukuthi uma sicabanga amabhizinisi sicabange izinto eziyothinta nezizulwana zethu. Siyeke kancane ukuthi sisebenzele ukuya kwamayijuxuza. Ukhona kumuntu olokho eqale ukubuka lolu hlelo othi cha ziyangivukuza impela lezi insizwa. Senginelukuluku manje lokuthi ngilithathe serious ibhizinisi, mhlambe bengicabanga ukuthi ibhizinisi ukwenza amagwinya ngiyodayisa amagwinya lapha na mhlambe mase ngwenzile sengiyothenga icathu lezibizayo khona nami ngizobonakala. Kodwa manje senimguqulile umqondo. Kodwa ukhala ngento eyodwa. Uthi angikwazi ukukhiqiza umkhiqizo ozoyaphesheya ngingenayo funding. How do I access funding? Okay. Yes. Asibonge kakhulu lapha Mabhele. Yazi ngicela ukungena kancane ku-Eda kokade kushiwa nje uNonkosi. Mhlambe nolimi lwethu lwesiZulu luyithola lungenawo amagama amaningi asolwandle, ezinto ezisolwandle. Mhlawumbe kube ezinye izinto ezenza kube singazathi kuncane ukusondela kwethu nolwandle, kanti kubaleke kakhulu.
and uma futhi nabantu bakithi singakujwayela nje nokufunda ngomlando womuntu omnyama uzothola ukuthi umhlaba wonke bese uhamba ngalo lwandle umhlaba. Now ke kunento engifisa ukungena kuyona nje ethi kuke kwanesikhathi lapho khona irandi lali u3 rand kwidola. Idola uthi masikhuluma ngedola mangino 3 rand ngiyakwazi ukuthola idola elilodwa. So ke ngiya kule aqeda ukisho yokuthi masiba nemikhiqizo ngapha. Uma singake siyibuke ngokuthi singangenisa malini, sithatha iadvantage yokuthi njengamanje irandi li about u18 rand, idola li u18 rand. Kushuthi ngamanye amazwi uma ngabe kuukuthi sizozama ukwehlisa ngase importeni ekutheni lokho esilanda uthi mina ngigqoka into zaseNtaliyana mina ngigqoka nokuthi singase kuthiwe siyehlisa ngakulolo hlangothi kodwa kunalokho siyathumela ngaphandle. Uma sithumela ngaphandle kuthi impahla zithengwa ngaphandle kushuthi isicathulo ebekade sizoba u100 rand ngokwami. So ke uma ngabe leso sicathulo asithenga $100 uma ku$100 kushuthi mina uma ngiconverta ngokwama rand kusomkhulu 1800 rand. So ngamanye amazwi uma ngi-exporter ngilanda mina amadola. Uma ngilanda amadola singizokhulisa umnotho wezwe. Sikhathi khula umnotho wezwe yilapho phela sekaffecteka lo ya GDP esikhuluma ngawo. Yilapho khona izinto sekubonakala ukuthi hawu kwanotha ngempela amazwe angaphandle ngena kuthina. Sisebenzise leli thuba akushilo lokuthi sinabaningi bezizwe ezinhlobonhlobo emazweni onkomhlaba la eSouth Africa. Ukukwazi ungena kubo nje kusekuthena nakhuluma nalo ukuthi yini ngakini edingekayo yini nithandayo kakhulu eSouth Africa kwi-continent ngeke ngaphatha uhlelo kwenye yosoma business ngacela ukuthi ngiphathe uhlelo kwakugcwele kakhulukazi ama representatives ama countries ala eAfrica. Uma ngabe sekhuluma omunye owaye Minister of Economics wase Zimbabwe uthi hey nina ama South Africans thina ngale sina yonke inhlobo yefruit ongayicabanga kodwa sibe sishoda ngemshini yokwenza ama juice kulama fruit. Nina la eSouth Africa ninayo leyo mshini yabona. So ngamanye amazwi uma bebethathela ama fruit abo safaka emshinini wethu la sesenze iagro processing. So kulo agro process sekubuyela ini ama juice. Ngamanye amazwi kusekutheni nomakhelwane bethu la siyakwazi nabo ukuthi sixabane sithole siba assista ekutheni bafinyelele ekutheni bazi ngizama ukuthi ngibalekise ukuthi so ukuthi bakwazi ukuthi kusizakaleke kubona. So ngaleyo ndlela yake kusinika ukuthi uma besinokwazi ukuthi sibuke amathuba ebusiness ngaleyo ndlela besingakwazi kakhulu ukuthi siyithole ke singenisa imali eningi. Now ke isekuthini ke ngasekugcineni indaba uma singaqala manje senzani manje lesidinga njengamanje ukuthi umfundisi olalele aqaleni sishintshe lento umfundisi la ukhona aseza ukuthi GDP sizobuka thina u-local economic noma sobuka la esontweni lakho kwi-church economy ukuthi bangakanani abanamabhizinisi enkonzweni abenza malini ngamabhizinisi abo okwenza ukuthi umfundisi athi hlezi uma bebaningana azi ukuthi ngilida ibandla mina eliweather 24 million ngenxa yohlobo lwamabhizinisi ebese umfundisi futhi abese yasondela uma ngabe sibiza lama seminar okufundisana isemina njengoba kade esho ubaba uXaba abakhona amandla omnotho kube khona indawo zama-seminars zibe khona abakhona ama-seminar engikwenzayo kwi-community wellness ministry ngalesikhathi umfundisi ekhula ngolwazi shaya kumfundisi nje lwebhizinisi kwenza ukuthi umuntu omusha uma ezobuza kumfundisi ezofuna ukukhulekelelwa iCV umfundisi akwazi ukumchazela okubili okuthathu uma ekhulekela i-business plan yakhe akwazi ukumchazela okubili okuthathu ngamanye amazwi ibandla liya empowerisheka through bani umfundisi. Isho ukuthi lento kumina oyikhansela mina oyikhansela ngithi ngihlezi kule wadi engikuyona angizazi futhi ukuthi mangakanani amabhizinisi abantu abala ewadini engilidayo lama business uma bekuthiwa bebezoletha ama financials bonke labantu ngingenza ngawahlanganisa ama financials abo anginika ukuthi ngilida iwadi engibiza eworth malini so sekushintsha izinto iwadi then isine value because le wadi vele iya contributor to GDP ye-country. So ngezinye izindlela uma ngiyikhansela ngingase ngiyinikele futhi ekutheni ngithole ulwazi
ngisondele ekutheni ngiyothola ulwazi noma ngidudule abantu ukuyothola ulwazi kuzosiza ini indawo engikuyona isiyathuthuka indawo engikuyona ileyo ndlela ibhizinisi lethu lizokhule ngakhona. Uma ngabe kuukuthi mina mhlawumbe ngiyomunye othi nguthisha manguthisha esikoleni asiqaleni ezikoleni njengamanje kungaze ukuthi sebephumile ka matric kube yimase kuthiwa uyongena ebhizinisini uzadideke lapha. Wena thisha uyakwazi nokubahlonza abantwana abanokwazi ukwenza into ezithize. Sike sacoshiswa amathambo sesebancane ezikoleni. Sike sacoshiswa amabhodlela. Sike sacoshiswa amathi lezo zinto ezayikade zenza ngalesa sikhathi zayingenisa imali nakuba sasingazi ukuthi eyakubani. Again uma futhi labantwana bengakwazi ukubasizakale lapho thina sikwi leadership singasesenze njalo kungasiza kakhulu. Lokho ke ngaqala kulishintshe izinga lomuntu omnyama eSouth Africa. Hey cha lakhuluma ngezwe kaNomzana. Uyabona ikakhulukazi mawusikhuluma le yokucosha amabhodlela ngikhumbula nje sisebancane sasiyayicosha amabhodlela kunemoto eyayifika lapha eClermont izolanda amabhodlela bese siyothenga umuduza noqhafa scotch ngiyayibone futhi ezinye izizwe abantwana babo bebafundisa besabancane ukuthi ibhizinisi lisetshenziswa kanjani. Ingakho kugcina kuthiwa umthabela unenyoka ngoba mangeke ngashona izingane zami azikwazi ukurun ibhizinisi asinawo ama principles libhidlika ibhizinisi bese kuthiwa hayi wayinenyoka wahamba nayo. Yes. Shobade sesivala imapha amagama akho okugcina ungafuna nje ukuthi umlaleli asale nawo. Ngiyabonga mfethu asibonga kakhulu ithuba lokuthi sikwazi ukucobelelana ngolwazi nabalaleli sikuthokozele kakhulu. Mhlamba amazwi ami okugcina engifisa ukwashiya nomlaleli nombukela emakhaya ukuthi iningizimu Afrika inamathuba amaningi kakhulu namahle futhi ekufanele ukuthi sifundise ngezwe lakithi yazi izwe lakho yazi indawo la okhona yazi yonke into qaphela into oyigqokayo qaphela into oyidlayo qaphela into oyigcobayo qaphela into oyihogelayo qaphela into oyibukayo nento obuka ngayo thina sifake ibuku ngoba konke lokho kungumnotho akukho okungeke kwazi ukuthi kube umnotho. Athi sikhuluma ngalamanzi la during the break ukuthi ngisho amanzi angumnotho manje kungekudala khona abazosiphefumulisa umoya bathi ngenani la niphefumuleni khokhe ngoba ninomoya ocwebileyo olendlu. So ngizama ukuchaza ukuthi uma singaqaphele siyothengiselwa abantu izinto uNkulunkulu asiphezona nje mahala kodwa fanele sazi ukuthi ake sifunde ukuqaphela and sifunde futhi ukucwaninga because umnotho wangempela usesigabeni lesesibizwa ngokuthi opportunity entrepreneurship where you research right. Imfundo yethu ngikubone kuyihlazo ukuthi khona onjiniyela nodokotela nabantu othi umuntu anginawo umsebenzi ngihleze ekhaya. Thatha nje ijazi lakho lelo mfowethu lemfundo ugoqe ubeke lapha uhambe uyosebenza umhlabathi ngathi awuzange waya kwasesikoleni. Uqinisekisisa ukuthi ngoba impilo ihambisana nenkece imali. Uyobone ngakusasa lelo jazi mawusufuna ukuqhubeka neprofession yakho uma ukuthi umsebenzi awukawutholi. So ake sikufunde lokho sifundise nezingane zethu kusuka ebuncaneni ukuthi ingane yakho akikufunda ukuthi ingahaleli. Nginezinsizwa ezintathu nami engayifundisa isencane ngangivama ukuza ukuthi isencane ngithi wozani zohlala eofisini nizothola isalary ka80 rand ngenyanga uma nifike nje ngathatha eofisini ni contribute kuma ideas ukuthi silikhulisa kanjani le business wawuza isimanga ingane zikhuluma nje nokungekho ubona ukuthi uyafunda kodwa today akekho noyedwa othi ngifuna ukuyosebenzela ngoba kahle hle kusho ukuthi thina sikhulisela abanye abanumzane izingane zethu ukuthi zihambe ziyofuna ukubona umfo kaGates nobani ingane ifundele ukuthi nje ufuna ukusebenzela le company ake ingane ifundele ukuthi zikhulele ukuthi ngifuna ukusebenza ecompanyini yasekhaya ngaba njengezinye izizwe kade ukhuluma ngazo. Nongalo kunevesi esijwayele ukusebenzisa emabandleni ukuthi limayelana naleli vesi izaga kakhulukazi
train up a child in a way it should go. Ukuthi ifundisa umntwana ngendlela yakubange yakhe. Eyakuthi asekhulile angayikweshi. For a long time bengilithatha ngaleyo ndlela ukuthi sibathatha spice enkonzweni. Until ngihlangane nomunye umhlobo owumJuda. Wayesethi kumina nina amaKristu leli verse lisisho kuthina nje esisaziyo. Sike sibuke indlela enili apply ngakhona. Kuhlukile kunakuthina. Thina ngokucacileyo lithi qaphela emntwaneni, identify ama God given talents kulo mntwana esesemncane. Ungalibamba lelo talent noma leso siphiwo sakhe ebese ke uyasondela ukuzomsupport kusona. Uzothi uma esemdala uyophila ngaso leso siphiwo sakhe. Yilento ke yenza ukuthi ke ezikoleni siyisa abantwana bethu kulezi ikole kwakuthiwa ama model singer lesiyasikhathi. Uma kuyimhlangano yesikole siyatholakala abazali siyazama ngayo yonke indlela sibe khona. Kodwa makuthiwa kungama games, ama sports, lo omhlophe umzali omhlophe uzokwenza short uyacela ukuzabe lapha. Thina sikuphi asikho lapho. Now ke kanti ilapho kwakheka khona abadlali bebhola, ababhukudi, abadlali berugby, bilapho kusasa sebephila ngayo lento bayithathe kuphi lapha ebuncaneni babo. So amazwi aya ngasegcineni okunye kwakho yilokho asiqaleni ligotshwa liseva sisho njalo isiZulu. So isikhathi ukuthi asibhekeni kube bancane asiqale sibajwayeze lolu hlobo lokuphila ukuthi sibakhela ikusasa sibona amathuba ama opportunities angase aqhamuke kubona ngoku-identify ama skills. Number 2, ukuze sikhule futhi siye phambili bengingafisa kakhulu uma ngabe besingake sibe isizwe esinakho ukuthanda ukusupporta omunye umuntu. Uma ngabe bedayisa kamakhelwane lokho abakudayisayo ake kwesinye isikhathi kwigrosa yakho oyenzile bese uyakushiya nje okuncane uyothenga khona ngoba ngalinkathi uyothenga khona ususize lo mndeni ukuthi undodana wakhona obezohamba yokwenza ubugebenga bese ya ejele leli jela uzothi mase kulona ondliwe futhi imali yakho yentela futhi. So ngaleyo ndlela ususizile akangabe saya khona kuzolala edlile ngenxa yani yokuthi wena ukwazile ukuthi uyothenga khona. So aswa support lama business asuke khona eindaweni esiphila kuzona. Bese kunakho konke futhi okunye ebingakufisa ukuthi sikujwayele ukuthi sikwenze siyabantu abamnyama. Asizakhe izinkundla ezifuze lezi ngasemakhaya. La esisuhlezi khona sijabula kungabi nje kuphela ukuthi siyaphuza sithi hayi siyazijabulisa ngalokho. Asithi sikwenza kodwa sibe sixoxa izinto ezifuze lezi bekade sikhuluma la kule nkundla ukuthi singaya kanjani phambili singabantu. Kuzosiza ke lokho ukuthi ke mhlawumbe sigcina bengafisa ukuthi ngenye ilanga nibuye sibe khona nekule nkundla sizokhuluma ngeimport and exports ngoba la eThekwini kumanje sine haba enkulu number 2 kwiAfrica yonkana. So number 2 Africa yonkana, number 1 Africa yonkana. Yes. So what is happening eyokuthi kuqala bekade kuwabamhlophe abakade belaphana ku import exports. Njengamanje abokufika abafowethu base Nigeria yibona sebelapha yana abafowethu bokufika bakwanga yibona njengamanje abalapha along ihaba awekho ama business ethu abantu abamnyama. So it's time ukuthi asiqale sikhuluma into ka import export kuzosisiza. Uvuka umuntu omnyama incapha isele ezandleni zakho. Ngihlanze ngedela nginizwile banomzane. Hayi ningixukuzile ningihlukumezile kodwa hey engixoxela namhlanje ingihlukumezile kodwa ingihlukumeze kahle ngoba ingikhombisa ukuthi konke bengicabanga ukuthi ngiyakwazi akwenele. Ukuze izinselelo esibhekene nazo zisombululeke incapha isele ezandleni zami isele ezandleni zakho. Ithi ke lento kumina inkinga esibhekene nazo kukuthina ukuthi siyixazulule. Angethembeke emlaleli ekhaya ukuthi uzwile ulalelile ufundile. Yes. Mina nawe sophinde sihlangane esiqephini esilandelayo.